Njengoba iqhubeka inkinga yamanzi kwezinye izindawo ezakhele eGoli, ezinye izakhamuzi zase-Fourways enyakatho eGoli nosekuphele cishe isonto zingenawo amanzi zikhala ngesibalo esincane samaloli aletha amanzi. Zithi ziphoqeleka ukuthi ziyowakha emfuleni amanzi. Xa singenamanzi sizawufaka lokho. Njengoba abanye abantu bakhala emfuleni ngeke ndiyofika mina pha ndiboyela. Mabila nalamanzi akusemfuleni amdaka. Ngoba fanele ukuthi siyokhiwa nabantwana lapha bayaphusha abanandaba nabantu abadala. Ngakho ke fanele ukuthi sizame sibone ukuthi senza njani ukuthi size sifumane amanzi. I-Joburg Water ithi uhlelo lwayo lwamanzi lungaphansi kwencindezi. We are sitting with 40% of our reserves in terms of daily demand, and preferably you want to have, reserves that will cover you at least for the whole day. And these reserves would assist in incidences like the one that took place in the Palmit pump station, because then, the reserves would then absorb the impact. I-Joburg Water ithi izoqala uhlelo lokunciphisa umthamo wamanzi ahlinzekwa izindawo ezisebenzisa kakhulu amanzi ngezikhathi ezithile.